Igama kuBhaka isibongo bakanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholodwa likametshisi ithuluza ngihamba nalo ngilifice ensimini uqama uqakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke njengedangabane ngunogwajo obhajwa ikhulule ngufoka amakhandakhanda idlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana Thini mina bathini bona kunjani makunje suka leli madoda namhlanje ke sizokhuluma ke ngento ebaluleke kakhulu ke namhlanje ngento ebaluleke ngampela uze makuthiwa ngampela ya angiyona i-politician but of course I am a spiritual person. I am a spiritual person ngoba nginkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini ngivive ngoNkulunkulu ngivive ngedlozi angiyona ke impatha yabo angiyona ke impatha wena unyanya ofokofo ngivivile vive ngoNkulunkulu ngivuve ngabakithi nawe futhi viva ngoNkulunkulu mawusiyaviva ngabakini ngoba mawuvive ngabakini wayiqhenya ngabakini ubanika amandla abakini kodwa once wabangabaza abakini ubaphuca amandla abakini ngenkathi uyiqhenya ngabo usukubanika amandla ngoba lento yenza nabo bayiqhenye bathi sizele yabo manje abantu bavela abantu umuntu angabazi idalwa zakhe mase ivela idalwa ziyaduba lento yenziwa wena emhlabeni nedalwa ziyakwazi ukuyenza mawukwazi ukuduba nedalwa ziyakwazi ukuduba mawukwazi ukutefa nedalwa ziyakwazi ukutefa idalwa lisebenza ngomuntu osemhlabeni zenza lento okwazi ukuyenza ngeke wena uthi mawuduba bese ufuna ukuduba wedwa nedalwa ziyakwazi ukuduba kakhulukazi beke zabona ukuthi ngazi ukuthi amandla azo uyawangabaza ayifuni inhlobo ngikatshaza idalwa bokhohlwa azifuni leyonto ngatshwaza yibo thiwe khona into engaphezulu kwedalwa zakho azifuni inhlobo leyonto ngifuna ukuthinta ke namhlanje kancane ipolitiki ama comrade wonke nama political parties wonke engathi angangilalela angizoyibuka ke mina ipolitiki ngeso lasemhlabeni uyabo angizoyibuka ngoba leliso lasemhlabeni livamisa ukugeja ingakho wonke umuntu beyiqala irace noma ewudlala umdlalo wepolitiki usuke efuna ukuwina kodwa ngoba uthi uyidlala ubungenayo le support
yaka spiritual lethi lesivive ngayo ila ke khona ufica abanye ke besala ngizokhuluma ngepolitiki namhlanje futhi ngiyagcina ukuzokhuluma ngepolitiki esithubeni ngiyagcina ngizoyithinta ipolitiki wonke umuntu funeka aqonde ukuthi ipolitiki umdlalo ipolitiki ma ungena kwipolitiki nje azi ukuthi uzongena emidlalweni onjani umdlalo ongcolile onjani umdlalo oraf onjani umdlalo ekudlalwana ingqondo kuwona ma ungena kupolitiki nje kuthiwa uyipolitician azi ukuthi ungena kwini kufana noma uthi uya kwi-wrestling azi ukuthi ma uyongena kwi-wrestling uyongena kwini awukwazi ukungena kwi-wrestling zithi sezikuphusha igora uthi phela ungangisacazi kabuhlungu kanje ma ungafuni ukusacazwa kabuhlungu phuma kwi-wrestling ngoba umdlalo mangabe mfowethu uyodlala induku njengoba mina ngalusa mina ngayidlala induku ngitshaya ikhanda ma uyodlala induku mfowethu azi ukuthi ikhanda lizokopha hayi ukuthi ma udlala induku seliyopha ikhanda sewuthi ungilimazini ingakho makudlala induku baba ngisho ngopha ngisho ngafeta ngisho ngashaba istroke ngisho ngashona iphoyisa likwazi ukuboshwa ngoba ungena emidlalweni ubazi ubungozi balowo mdlalo ngichaza imidlalo la eyingozi ipolitiki ke iwulowo mdlalo politiki okusho ukuthi mawumdala noma ushort tempered noma uthembeke kakhulu phuma kupolitiki ipolitiki umdlalo akekho umuntu othembekile bafowethu okwipolitiki kwipolitiki zigebengu zonke nalothi akaphume uyisigebengu nalothi akangene futhi uyisigebengu nalo supporter lozongena kwayena uyisigebengu kwipolitiki bafethu zigebengu zonke kodwa zigebengu enjani ezidlala ingqondo yomuntu ipolitiki mangabe mfowethu usupport icomrade noma iphatho isupportayo isupport ngempela ngoba wena uyithanda leyo phathi kodwa futhi ulindele ukuthi bakhona abanye abasangakukhipha kuleyo phathi ipolitiki icishe ifane namasonto ma usonto kuleli yasonto kukhona leli liyasuka elinye isonto liye konzani liyokushela lithi yeka la usonto khona woze esontweni lalo ngoba lenzani likhulisa imembership ikhuliselwana imembership ukuze nemnikeli bemningi makukhula imembership nemnikeli yakhula mayehla imembership nemnikeli yehla amasonto ipolitiki engcolile kodwa amasonto angcono ngoba ile politiki ekwakhayo ke leyo ikubeka endleleni kanti leyo mbusazwe ipolitiki yile politiki ekudegradayo nesebenzisa noma yini ungaboshwa ngisho ukuboshwa politiki baba ungalazi icala uboshwa ungalazi uboshelwana icala ungalazi kudlala ipolitiki idlalwa noma ingaliphi indlela ingakho nje ngiyaye ngidumale mangiza umuntu ethi hey mfana wami mina ngimdala ipolitiki akukhulunywa kanje nomuntu omdala baba mangabe umuntu omdala unesithunzi uhlonishwa zingane zakho phuma kwipolitiki ngoba ipolitiki baba it's a rough and dirty game ungena khona ngoba nawe uzoyishova ngendlela yakho ukuthi abantu benze bakuzwe bese bekuzwila abantu igijinywe le race kufika isikhathi thi why ke manje na ke sekumele ke sikhetheke manje ukuthi ubanike ozosimela ke manje eSouth Africa kubangwe kuvotwe lo idlale kakhulu ipolitiki nabanye sombona ngani ngokuthi abe nabantu abaningi abazokholelwa kuyena bese beyalivotela lo qembu kabantu ngishiswa yini lamazwi wami ukuthi ipolitiki dirty game
and idinga ube smart le game ngoba kudilwa nabantu abasmart kwipolitiki. Ifuna abantu ube smart more than bona. Uthi smart uphinde uqhumane nathi sikusethe ngomakhanda khanda ukuze ube strong. Ungagcini ngokuma smart ngoba uzogingana nemoto uvele ufe. Ungagcini ngokuba smart uzovela uvusa amacala angekho ushayeke. Abathi babawavusa amacala angekho ukuthi bayakushaya. Asibe khona thina sikudefend spiritually ungakwazi ukushayeka ngoba vele uyasukelwa. Bethi bayicupha imoto bafuna igingqike sikudefend thina sithi akho moto yagingqika khamla dlala ipolitiki alingachitheki igazi. Thina singena lapho bese siyahleka. Mase senzani masihleka mase sibheka isiphetho ngoba mina ke ngiyinkosi emhlabeni indodana ukuthi njwabe dlala ubani ekugcineni ozowina. Mina ngena lapho ke mina sengisho ukuthi ozowina nangu before kuze kuwinwe. Uzokhumbula ke ukuthi iANC bi divided kangakanani ngizokhuluma ngayo phela ngoba iyona njengamanje egcina ukuba nenqunquthela enkulu uyabo. Ibi divided ngempela. Nathi futhi sisho ukuthi hayi kuzoba nje sidudulana. Sayidudulanile ke manje. Zamkhetha upresident. Uma ngabe usmart njobe sekhethe upresident awuqhubeki nempi wena okade uyilwa nisa nomndeni nodwa ukuthi asikhiphe lo sifakele. Awuqhubeki nomndeni nempi ekade nilwa niwumndeni mase nibhekene nezitha zangaphandle. Njengamanje njengoba ke esekhethe upresident weANC sekwenzakalani manje? Sekubhekwe ukuthi uqhathweke manje namanye ama-political parties nawo abile nama-differences ngaphakathi. Kwi-EFF abekhona ama-differences, kwi-DA abekhona ama-differences ngengilongo wabala kunasikhathi, kwi-IFP abekhona ama-differences, ko-PAC abekhona, ko-UDM abekhona, ko-ATM abekhona ama-differences. Kodwa masekuthiwa sekuyohlanganwa ke manje sekukhethwa upresident wezwe, kufuna ungathwali lama differences ekade niwalanise imndeni ngoba azonihlukanisa. Masebenzani amanye ama-political party avela afika ashaya ikhanda ngoba anifice kahle ni divided. Uma ngabe ufuna ukunqoba abantu kulomhlaba esikona into oqala ufuna uba divide iqala. Uma ungakaba divide abantu baba emhlabeni ngeke ukwazi ukubanqoba. Uma ungakayi-divide family my strong ufuna ukuyinqoba ngeke uzuyinqobe ifamily ehlangene baba. Kodwa mangabe uyisitha ufuna ukunqoba ifamily funa uyidivide banukane bodwa bewumndeni baze bagcine behlangana nezitha. Umuntu ahlangane nesitha sangaphandle ngoba ezoshaya umuntu wakubo izophela ke leyo family ngoba yindaba ifamily yababhayizi ke leyo nenhlangano injalo ngoba seyiraniwe irace kwathiwa nango president mayihlakaniphile ANC kufuna noma kuthiwa umfuni kangakanani uRamaphosa uthi makukhulunywa ngaye uthi hayiza kodwa babalalela kuyaphoqa ukuthi sifake iskipa sakhe njengoba kuyiwaphi manje kuyiwa kokhethwa sekuhlangene ama-political parties wisilima mawuthi mina ngeke ngisifake iskipa sikaRamaphosa ngoba hayi ngiyamzonda sifake umsupport usifake ese-EFF uma usupport EFF usifake sinekhanda lamalema noma kuthiwa umfuni umalema kwi-EFF ngoba kuyohlangana manje iy'nkunzi usifake ese-DA noma kuthiwa umfuni uStenizer usifake ese-DA usifake ese-IFP usifake ese-IFP isikipa noma kuthiwa umfuni uhlabisa usifake se-IFP noma kuthiwa umfuni uhlabisa ngenhlanhla-ke i-IFP yavela shaya ngomunye umqondo-ke ekipeni yaqhubeka yafaka ifoma istrategy futhi naleso-ke istrategy babebona yona i-IFP yahamba phambili ngepolitiki ukuthi ngiyenzeka kube khona umuntu ozongamfuni lo angamfuni lo kodwa bohlale bemfuna lo oyifoma asivele sibeke iskipa sakhe. It's a marketing strategy leya
eyenziwa iIFP uyabona kodwa ke phela ke engeke sasho ukuthini ke ngalokho indlela abasebenza ngayo right futhi bona thina KUSHUBILE esiyisupportayo ukuthi ubuhlakani ngoba noma kuthiwa awumfuni uhlabisa kodwa uzosifaka isikipha ngoba sinekhanda noma kuthiwa uyamthanda uhlabisa kodwa uzosifaka isikipha ngoba sinekhanda leforma lokho akusho ukuthi ukukhona okurongo uhlabisa mawuthi khona okurongo uhlabisa uyadakwa njengoba bebekwe yiqembu ingoba liyamuthemba uma lingasamthembi iqembu liba nendlela lokudila nezinto zangaphakathi mangabe sawu president ingoba liyamthemba iqembu usenza kahle ngalokho mangabe lingasamfuni iqembu likwazi ukwenza noma yini iqembu ukudlalisa ipolitiki bakhiphe uyabona so umuntu bengabe ke ezokhuluma imsangana ngayazo kwakheke lokho ke mina ngichaza mina into ezosiza abantu njengoba ke ngithi mina ke masikuhlangenwe ke hlangana ke neqembu lakho uhlangane neANC yakho umsupport uRamaphosa la uhamba khona uthi viva Ramaphosa viva uze ukuthi kubhlungu ngaphakathi baba akusebenza ama feelings kulezi zinto baba kusebenza ukuthi ufuna ukuachievani uze ukuthi kubhlungu ukuthi viva Ramaphosa kubhlungu ngoba ugesi uyacima siyabona kodwa kubhlungu kunjalo musupport kuzothi mase kunqotshiwe kuthiwe nangu president seniyabuya ke niyiqembu nithi nithe ubani upresident umalema kahle kahle besingasamfuni umalema kodwa ngoba ugcine winile senidlala ipolitiki yangaphakathi ke emva kwalokho seniyayishova ngendlela yenu siyaqhamuka thina siyanitshela lemshove nidalayo izolunga noma ngeke izilunge siyanitshela kodwa njengamanje bafowethu uma uthi uyiANC support upresident obekiwe ukuthi abanye bazothi awuyimbuka noma awuyazi ipolitiki badakiwe labo ibona bangayazi baba ngoba njengamanje kuyobhekwana nempi jikelele impi ifuna imfihlo zangaphakathi nokungaboni nama differences nikwazi ukwabamba makusakhona umuntu ongangena ku live manje ethi uyiANC kodwa agxeke umuntu weANC baba yona iANC mangaqhamuka umuntu ethi uyinkatha agxeke umuntu wenkatha awuyona inkatha kuqhamuka umuntu othi uyiAFF agxeke umuntu weAFF kushube kanje ayona iAFF uyadakwa awuyazi inhlobo lento yenzayo udidekile kodwa kuyabanjiswana nemndeni mangabe kukhona izimpi zangaphandle zi-attack umndeni wakho nina bomndeni bambisanani mabe nabambisana nizoyinqoba niyaphi maseniqobile impi masuyabuya kodwa bro wami uyabona mfethu ngikulama impela kodwa uyangidakela mfethu yazi phela ngikusupportile phela ngoba wakwethu sayinqoba lampi kodwa kahle kahle mfethu wena uyajwayela owakithi yabo senikhuluma nodwa senendlela yokuyilungisa kodwa umuntu wangaphandle akasabona ukuthi niba nama differences kahle kahle nina ngisholani lento ngisho ngoba ngiyabona ukuthi ukhetho la ngo2024 lukhetho olushubile lolu bafowethu angifuni ukunifihlela ukhetho olushubile lolu sebeqalile omalema sebeyidlala ipolitiki yabo yani yezinga eliphezulu kanjani avela suke esithubeni nje athi izwe mhla ka20 March uzolivala izwe bethi uzolivala izwe usho ngama grounds aphathekayo futhi azwakalayo yenzani liyonto intshontsha inhliziyo yomuntu ohlukunyezwa isimo esicurrent ngenkathi intshontshe inhliziyo ethe umalema ngizolivala izwe ngoba sinagesi asinakuthi sebeyantshontsheka abantu bafana nemimoya bayalalela bese beyaphasisa ngokuthatha ngenhliziyo uyabona untshontsha inhliziyo zalabantu abathatha ngenhliziyo nangokucasuka baningi azobathola kodwa engase le march yangomhla ka20 esayiplana nje ezoyimela into ayishoyo ayimele bahlukunyezwe kwenziweni basathi sibayimele ziningi inhliziyo azozintshontsha okusho ukuthi baningi abantu azobaqoqa bagcine benzani beyovotela iEFF ngo2024 ingakaphumeleli manje esakhulumile khona inhliziyo ayitholayo ukuthi nangoku umalema esimaziyo uyabona nangoku umalema esimaziyo uma ngabe kuthiwa kudefendwa lento kamalema yangomhla ka20 akudefendwa ngoba kucatshangela abantu ukuthi bohlukumezeka ayikho lapho kudefend ukuthi amaqembu aphikisayo abona ukuthi umalema uyacapitalize ngesimo esenzakalayo lento yakhe ayikhulumayo engasayenze ibe successful izomnika abantu abaningi kuyamakwana sekumele kwenzekeni la ku amaqembu aphikisayo amaningi
as much as umalema eyifuna le mashi yenzeke maningi amaqembu aphikisayo ahlalela kakhulu kumsupport kodwa ngoba ayabona ukuthi umalema udlala ipolitiki khona ngeke amsupport amaqembu khona ngeke nje hayi ukuthi khona ngeke amaqembu ngeke azasupport ngoba ayabona ukuthi initiatives kamalema and iyayenza sense and ibike yenzeka yaphumelela isegameni lamalema uyabona abanye bazoyivalela hayi ukuthi ayenzi sense bayivalela ukuthi kuyabonakala ukuthi uzoscore engase ibe successful le match mayibe successful hey kapha ngifuna ungizwa ngithini mayibe successful le match bonke abantu bazokwenzana angathi bonke inqwaba yabantu bazontshontsheka enhliziyweni bagcine bemthanda umalema ngendlela ezokwenzeka ngakhona onjani ukuba successful akona ukuthi athi ngizokwenza imarch bese kuthiwa yenze ukuba successful ukuthi athi ngizokwenza imarch ngomhla ka20 March number 1 awikhulumi into kule level mawuntekenteke usithatha isinqumo uphinde usijike awikhulumi awungeni nokungena lapho kodwa beke wasithatha lesinqumo wasimela wasatshiswa wavala ngokwamakhothi wavala ngokwenhlangano wavalwa ethe valwe njalo aphinda dlubulundele kutshalwa amasosha kutshalwa amaphoyisa ethe tshaliwe amaphoyisa adlubulundele ayenze bamashe ngempela abawuvala umgwaqo babeka imoto kufike kushawane ngama-rubber bullets kwenziwe yonke into kulimala abantu kodwa ekugcineni leso skandali esobe senzeka ngomhla ka20 March ingabanga through imarch ngokuthi uyenzile kwaliwa kwavinjwa imoto kwashawana kwaphithizela kwaboshwa abanye leso skandali isona ke siphakamisayo ukuthi uzomasha afika thula memorandum ayiphakamisi leyonto sikujwayele bakwenzile abanye sekuthulekile ayisasebenzi leyonto kanti into enamandla ukuthi maye masha bese kwenzakalani mase kuba khona nokuengejana uyabona kube nokuengejana kube nesiphithiphithi lime izwe kuthiwe ye kushubile nakho beshawa nakho bedudulwa nakho beboshwa nakho bedutshulwa kube isiphithiphithi kube uwele ibisintshontsha abantu abaningi bese bethi abantu hayi kodwa sifuna umholo onjena kolesibindi lento it's about ukuthi lento athi uzoyenza uzokwazi ukuyidlova ingakho mawuzokhumbula kahle before bephazamisa president from former president until Ramaphosa ubeyidlova noma sekubizwa igora ayidlove zibandonye igora zibandonye ipower ibiba ngesikhathi eseshaywa yila khona abantu kade bethi zoom in khona bese bethi hayi uyayimela into yakhe bathi zoom in kodwa mangathiwa uzophazamisa kuthi okay ke usuphazamisileke okay fine ufuna kwenzekeni athi angagcina ethi phumale parliament ngoba ufunani ufuna into ezokwenza ukuthi agcine ehlukunyeziwe ngoba khona abantu mfowethu abama victims lemhlabeni okuhlukunyezwa ukuthi beke babona umuntu eattackwa kungabe kusabheka ukuthi wenzeni kubheka ukuthi nakhe ehlukunyezwa kufana nendoda nomuntu wesifazane indoda beke nje yakhuluma kambi noma yashaya umuntu wesifazane akubhekwa ukuthi umuntu wesifazane kade etheni ubenzeni uyisidididi sendoda lokuthi uyena ongisukelile uyena ayibheka ngisho ngayisho leyo nto ayisebenzi kubhekwa ukuthi wena usumhlukumezile nala emhlabeni lenti izenzekelela yona ngokwaka spiritual once umuntu waba yivictim uyadabukeleka ngoba uzogcina kushawana kodwa umepe ningishaya nje kodwa mina ngizokhulumela ugesi ocimayo ningishaya nje sizokhulumela izinto ezithile ezivaliwe ningishaya nje ngizokhulumela ukuthi ningishaya nje ngizokhuluma ngephalaphala futhi manje mangikhuluma ngephalaphala sengiyahlukunyezwa sengiyashawa ngishayela uyakwazi ukushintsha lento uyenze kube ngathi ushawa ngoba nakho esemandleni wena uthi usiza ikhanda ipower iba lapho mangathi okay fine ubengakwazi umalema ukuthi athi ngizomasha athola imvume ahambe nabantu bakhe batoyitoyize bafike bathola memorandum kuthi okay siyazizwa ikhalo zeni kulungileke sizobuyela kunini phela kodwa nathi siqi lonto yini lesiqi ukuthi athi ngifuna i-country imense aqala ke inkinga aqala isiqaleke inkinga kwenzani manje udlala ipolitiki kwenye level
into enzima kabi ukuthi ungabasana uthi uyomisa ikhanda ufika upaka amabhasi emgwaqweni ivele phela lapho sekufuna kwenzekeni sekufuna umuntu afike manje enjani kuzolungisa isimo masilungisa isimo wena uso actor as a victim ukuthi bengabe wenza into right kade kushiwo vese ukuthi sinenkinga ngogesi sinenkinga ngamacala bias sinenkinga ngo 1 2 3 sinenkinga kodwa manje ngizo addressa lento hayi ukuthi kuvinjwa imash naye futhi hayi ukuthi ufuna imash akafuni imash udlala ipolitiki njobe idlala ipolitiki ufuna into ezomenza abe ivictim bese abantu benzani bese beyamdabukela injalo ipolitiki mangabe mfethu unenhliziyo encane ngekulungela kupolitiki mangabe mfethu unesithunzi usabela isithunzi sakhe emndenini ngekulungela kupolitiki la kupolitiki kuyanweshulwana iyona real politiki ke leyo ingakho mawukhumbula kuqala ngesikhathi sobandlululo kwakunweshulwana kwakuze kube neviolence ngalozo zikhathi mawukhumbula kahle kwakuze kufa abantu iyona politiki ke ekuthiwa laba ngesikhathi sobandlululo abayenzanga le politiki erough yokuthi siyadlova ngaba likhululekile izwe njengamanje ngaba likhululekile izwe kwangakhululwa izwe kwakudlala ipolitiki amandla efuna ukulandwa ngapha kwabamhlophe befuna ukwabuyisela into esabahlula ukuyidlala ipolitiki eyokuthi mayisidlaliwe sekuthiwa nanka amandla wethu bese kuthi nomnotho bese uyapolitikwa bese ubuyela kuthina ngempela umnotho manje umnotho ugcina ungabuyile kuthina kugcine kubuya amandla uyabona lo sethola amandla avela ayibone seyiboss futhi yabona esekhokhobele thina kade sithi ngena umuntu omnyama usebhampela thina manje usuyafika manje nawe awusaziwa seko blue light kuphela manje sengathi akwaziwa zifika ikhali zokuvota sekudlalwa ipolitiki ingakho mina as uKing Bhaka okwami ukubheka ukuthi masebedlalile azothina ama results okwami lokho ngoba yindaba ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana okwami ukubheka into ekude ngicela ukugqugquzela ukuthi bonke abantu abakuma level angafani nahlukahlukene ngomhla ka4 March ngilapha eICC eEast London kobe kumnandi kakhulu yila ngobe ngiqopha khona umlando ba ukuthi kade ufuna ukungibona use East London yela manqamo ngomhla ka4 March so besaba ko red carpet lapha ngobe ngisebenza bukhoma ngomakhanda oil yila bezobona khona abantu bako East London ko Cape Town abodilika baleko Eastern Cape yilabo ubona khona ukuthi kanti umakhanda unamandla angaka mhla ka4 ngicela mfowethu usweke ngo-white ngoba noma yinini makukhanyisa izinto kugqoka white ingakho leli langa mina ngiyochaza ukuthi indaba ibandla la kaShembe ligqoka white baze bapende ngishamatsha abemhlophe ngiyochaza lo ya white wakaShembe ukuthi uqhamuka kanjani ngelinye ilanga ngiyochaza lo wa white kodwa lo wa white wakaShembe umenqo endleleni lo white wakaShembe kumele uhlonishwe ngempela ngoba uhamba ngqo endleleni hayi indlela yamanje indlela kusukela kudala lo ya white wakhona obizwa ngomNazaretha awudlaleli lo ya white futhi awubanga umsindo endlini obeke lo ya white wakaShembe kuthi umNazaretha ngiyowuchaza ngijule lo ya white kumele ngabe uhlala endlini la uthandazela khona mawufuna ukunqoba la kunokuthula khona lo ya white wakaShembe ngelinye ilanga ngiyongena kuma details ngalo ya white ngoba mina I can see it ngiyawubona mina I can see it ngiyawubona phela kuKing Bhaka mina ngiyochaza ngize ngichaze ngisho izinto abangazazi abawugqokayo ngichaze mina ngalelo langa khona kubona bonke abantu abagqoka iMnazaretha khona inkungu eyosuka bayosho bathi hayi inkosi uKing Bhaka ayosho bathi hayi inkosi zisho igebengu zithi ha ubastard lo zisho ezinye hayi uBhakavana zisho abebasha abanye bathi king ilani yosho khona ngalolanga ngoba sengichaza lo wawayi ingangithi mina ke wena hamba uye ku white wakho wekhethelo uthatha white obona ukuthi idalwa zakho ziyawuthanda nawe uyawuthanda siuthi nje dlu from itop kushona phansi entweni oyifake ngezansi ngobe ngiyikhona mhla ka4 eEast London eICC ngobe ngiyikhona lapho
Ngabe ngikhona lapha e-ICC East London yonke into seyenzekile yonke into iqediwe nge-ICC baloke beshilo nje bethi Mr Nzama we can't wait to see you on board baloke beshilo nje bese ngithi mina oh nama I can't wait to be one of you yabo ngale kalanga leliyana awu madoda igama ngubhaka isibongo ngoba kanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotho lodwa likamentisi ithuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini uxakile kusazoshuka kusangenzeka noma yini ngomafa vuke njengedangabane ngonogwada ubhadwa ayikhulule kumfoka amakhandakhanda indlondle namakhanda amabili enesithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fuck off number yami 0798130260 mangabe ungayizwa ngeke ize ngiyiphinde uyoshaya uli1 uyohlehla bese uphinde uyayizwa futhi ngibeke nje namhlanje ake ngichaze le politiki ngoba khona abantu abangavuthiwe kupolitiki ekuzothi manje sekiwa kwipolitiki le yokuthi manje sekuhlangana amaqembu umuntu aloke ebamba igrudge yangaphakathi ukuthi angimthanda sibanibani ayisebenzi le nto baba iyabanjwa kodwa mase kubuywa bese uyabuya uthi kahle kahle wena uyasijwayela sikubekile impela kade kahle kahle nje ikhona ijwayeli lokho ukusho sewuqedile ngaba ngaphandle seninodwa ngaphakathi kwi-NEC seninodwa senasithatha isinqumo ukuthi ayike sesithi manje okwamanje i-NEC nama delegates wonke athi siyambeka nje ngokuthi uyakosi represent uyabona thatha lokho ngoba niyobhekana nempi enama delegates kwayo kuma political parties nohlangana nabantu bangaphandle defendana into yenu nawe futhi welinye iqembu defend into yakho nawe elinye defend into yakho mase kuyanyiwe one shot ngiyabonga kakhulu nginithanda njengemali nangu omunye uyabuza why is EFF lying on IFP's name kudlalwa ipolitiki ngendlela yakhona kungazwana namhlanje kuxatshwane kusasa kuzwane futhi kusasa umuntu wepolitiki awumgadeli ukuthi ubutheni izolo wathini kusasa wathini last year wathini kudlala ipolitiki uba umlingisi onguqunguqu uyabona ophenduka manje uthi awukwazi ukuthi wena izolo kade ungishaye ngenduku wathi awusoze wangishaya impama namhlanje ungishaya impama ayibheka kanjani uhamba nalo uhamba naye ngoba ufuna ukuachieve la ufuna ukudlula khona ngaleso sikhathi kwipolitiki isebenza ngokuthi ngaleso sikhathi ufuna ukudlula phi mawusudlule lapho yini evimbile futhi manje uzodlula kanjani kuliyonto okay ke usuyasuka usuyo attacker lento evimbile sewuya nobani sewuhamba nale nakho nje uShaka Zulu bafethu uShaka Zulu wayefike ayekolwa nezinye indawo alwe makusaliwa uyabona izitha lezi ziyalwe kodwa mangabe eseyinqobile useyayishintsha izitha seziba yini seziba abanye bempi yakhe sebeyamsupport uyabo sebehamba naye ke manje sebeyibuthe elikhulile sebeyaqhubeka kodwa eqhubekeni useba nabanye kunabantu akade ebashintshilwa bafaka bakhona bavuka baba amaxoki kodwa abaningi bayahlala kulezi zinto baba ze game alisebenzi iqiniso asisebenzi sitha sangunaphakade ayisebenzi friendship yangunaphakade uba umngani namhlanje usholoku namhlanje kusasa ujika usholoku uthi abantu uzobakhela izindlu ujike kusasa usazakha izindlu uthi abantu uzobanikeza imali ezingaka ujike kusasa ubanikeza imali uthi kusasa uyabathanda bonke abantu kusasa usuyashintsha awusabathanda abavotela lanhlangano sewuthanda labavotela wena kusasa ubuhamba nalomholi ngoba akazenza into oyifunayo uyamjikela ukumncoma uthi muhle usuyajika usuthi hayi kahle kahle umumbi wena ngoba akayenza into oyifunayo usuncoma omunye lo omunye uyakunika into oyifunayo kodwa useyakuphuca futhi usuyashintsha uthi kahle kahle nawe usuyangidakela kuyadlalwa kwipolitiki bafethu ngicatha ama politicians wonke ayangizwa ongafuni ukungizwa fuck off